Sanibonani kama ubongiwe lo Ndlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendebe. Lesi story ke sizoba i-12 part series. Ngiyacela ke ube nami ngoba it's a hit after another. It took me so long ukuthi kufike lesi story, so ngiyanifundela sona namhlanje, ngiyanixoxela sona. So umndeni owakaMdletshe umuzi nje ohlala endaweni yaseMlazi eThekwini, and baphila nje impilo abahlupheki baye middle class ye family. So ubaba uMdletshe udrive amabhasi, uretire kodwa from driving amabhasi, but sometimes part time bayambiza emsebenzini uma uthola ukuthi ba short staffed from ukuthi adrive amabhasi. Bese kuba khona unkosikazi wakhe uMandlovu washada ubaba uMdletshe esemncane nje, semncane kakhulu uMandlovu wathi nje ephuma unesi uMandlovu ephuma kwi-nursing school wabe eseshada uMdletshe. So bashada nje bese bancane in their 20s, bashada uMaMdletshe esanda kuqashwa esibhedlela emshiyeni uMandlovu uMrs Mdletshe. Banabantwana abathathu, uBhekane, uBongekile, bese kuba uBheki. Okay, so labantwana babo bahlala nabo khona la ekhaya, sebabantwana abakhulile nje. Oyedwa ogcina uyena lo safunda esikoleni. Bahlala kuphi? Kwi-outside building emuva. Hlala nami ke ngoba istory siyaqhubeka. So umama wala ekhaya kuMandlovu kuwumuntu nje ojwayele ukuthi nje ahambe aye emsebenzini. Uhlala esebenza, siyazi konesi basebenza imini ebusuku, ntambama, basebenza nje noma inini, like ischedule nje mashintshile. So ubaba la ekhaya yena bedrive amabhasi, umuntu nje owaziwayo endaweni, ohlonishwayo, because babephila kahle ngezikhathi nje futhi zakudala. So bebe umndeni nje owaziwayo and kuwumuzi nje ohlonishwayo nje, umuzi wakaMdletshe. Okay, so ubaba wakhona ke, kanti ubaba wakhona into ayenzayo ngalesikhathi unkosikazi wakhe engekho, uyindoda nje engenaso isimilo nje. Hayi akanaso isimilo ubaba wakhona, kuthi ngelinye ilanga kusho ukuthi ahlangane ngoba wejwayele ukuthi ahamba ama meeting kwi-forum, wenza into eziningi nje ezithile ubaba wakhona. Kusho ukuthi njalo wehlale ehlangana nabantu, wakwazi ukuthi ahambe noma kuneyinkinga ezindaweni, kuthola ukuthi kukhulunywa naye kuzokwenza isolution. So ubaba uMdletshe wekwazi ukuthi aye emzini yabantu noma kunamacala ayokhuluma nje, uthola ukuthi kuzokhulunywa icala. Ubaba uMdletshe ke kulezo insuku, kulezo ikhathi lezo ebhize enza lezo zinto lezo, waze wagcina ubaba uMdletshe eyikhansela le ndawo. So bus driver to ikomiti yeforum yendawo, to ikhansela le ndawo. So ubaba uMdletshe, every time when the woman yakamakhelwane nombani iza izobika icala, ubaba uMdletshe umuntu ke nje waziwayo ukuthi uyisoka, uyathanda uyishelela Tom, Dick and Harry, nombani ubaba uMdletshe nje umuntu nje ushelayo nje. Nonkosikazi wakho ekwazi lokho, but wezitshela nje ukuthi hayi ke ubaba kwami uyadlala, but it's not something serious. Kuthe ngelinye ilanga ubaba uMdletshe kube nezingane nje khona la endaweni, uthola ukuthi hayi cha iyafana neyakaMdletshe, but omakhelwane bakhuluma bodwa, bahleba ngomama la ekhaya. Kuze kufike ngelinye ilanga ingane yakhona yomfana ibone enye ingane efana naye, ethi ayingeke, le ngane iyafana nam, ngeke isiyezo na esikoleni, uthi hayi naze nafana, hayi nangempela because sebekhulile ngithi base university. Bese izigcina ingane ifikile ekhaya, ithi hayi ma, uke wayibona le ngane engasibambani iyafana nathi. Ubaba unaye nomfowabo, noma ukhona umuntu oyisihlobo ongase abe ubaba walengane, ngoba phela imazi ubaba wayo emsulwa nangane. Kanti ubaba uMdletshe umuntu ohambe elala njengoba ebese kuyikhansela, lento iqale kudala. Ubhizi nabafazi babantu, ulala namakhosikazi emizi yabantu. Le ngane le kuthiwa ifana noMdletshe ingane yala ekhaya kaMdletshe, kodwa iza lokho omunye unkosikazi owumakhelwane oshadile nomunye umuntu. Uyeza kupart 2 uzozwa ukuthi uMandlovu uthola kanjani ukuthi indoda yakhe isimithi samphakathi.
Okay, uMandlovu-ke umama nje owunesi, siyakwazi lokho, ngintshelile ukuthi unesi usebenza esibhedlela, and siyazi ukuthi ubaba useyikhansela kade drive ibhasi, uqale waba uyindoda nje ehloniphekayo emphakathini, siyazi ukuthi banezingane zabo futhi ezintathu nje, siyayazi yonke lonto leyo. Okay, kusho ukuthi ke isigcine la umntwana wakhona ebona enye ingane e-university. Hayi makabona lengane lena kuthiwe ke kulokhu babazwa abantu bathi hayibo uyazi ukuthi akuve nje wena ufana naleya ngane leyana kaSibanibani, baze bagcina sebabangani ke because wonke umuntu uyababaza ukuthi bayafana. They ended up having a bond ngalokho. Nangempela ngelinye ilanga ingane nje kuthe kuyimini nje right, umfana wafika nawo lengane ekhaya, uhlale exoxa ke ngayo, but abazali bakhe bebenganakile umdletshe benoMandlovu, abazange banaka ukuthi okay just because umfana wethu uxoxa ngayo lengane it doesn't mean ukuthi ifana. Ithema ifika ingane ekhaya, uqale kwababaza ingane zakubo uqala zathi ngeke webhuti uyafana nomuntu nawe, ufana nse nawe. Uthi athi hayibo hayi nami ngiyazi ukuthi ufana nse, bahleke, they laugh it off. Uthi you guys look like twins basically. Uthi ahleke kumfana athi sizobona mase kufika umama nobaba ukuthi bazothini. Nangempela ke bafike mabafika ntambama kufika umama kuqala athi hayi ngeke noma ngathiwani lengane iyafana nawe mntanami, uyazi ukuthi iwena uyihlalele. Uthi abesethi yama sihlale sikuzwa lokho all the time, nalo mfana lo akasashokhekile nawe uhlale kuzwa lokho. Abese yabuya umdletshe ntambama naye makafika ethi uyangena endlini athi hla shokheke hayibo, abese buza unkosikazi wakhe lengane yakabani, abese yashutha hayi lengane lena umfana wethu ade khuluma ngayo njalo ethi enene iyafana naye. Athi hayi ngempela iyafana naye. Umdletshe nje ushokhekile kodwa akufika ukuthi mhlawumbe ingane yakhe noma ingane yentombi. Kuze kushaye isikhathi la umfana lo kanti uzobona indodakazi yakhona kulomuzi lo ayibone as a girlfriend. Makayibona as a girlfriend abese ethi enene abuzeke, kusho ukuthi ubhuti wakhe ashutha ayifethu, I doubt ukuthi ekhaya kuzovunywa ukuthi uthana nodadewethu, atshele umngani lokuthi hayi nomfethu ngiyamthanda ngempela dadewenu, ngibone ngathi ngingamenza umuntu onkosikazi. Abese ethi enene I doubt ukuthi ungakwazi ukuthi ukwenze lokho ngoba ekhaya kuvumelekile ukuthi ingane zethu nje ubaba u-strict and kuyifamily nje e-strict. Hayi sihambe isikhathi baze kufike la umfana khona esejola ke nodade wabo lo wakulomuzi lo. Kuze kufika isikhathi la kufuneka khona azolobola umfana lo umngane nomunye umfana usezolobola udade wabo. Angithi akwazi ukuthi udade wabo nangempela makafika azolobola hayi kube mnandi nje kodwa nje umakhelwane nje bayangumuza nje ukuthi uyabona nje ukuthi ngathi khonto ekhona, but cha ufika nomfana nobaba wakhe azolobola nabakhongi. Nangempela kulotsholo kube kuhle until kuze kushaya isikhathi la omama khona kumele babonane as umndeni. Nangempela babonane komama, abuze kumama lo uMandlovu, ubuza lo mama walenye ingane yomfana ukuthi hawu owakabani wena uphuma kuphi, abese yasho ke umama ukuthi hayibo uyazi ukuthi mina ngangihlala khona kule ndawo le nami le ndawo nje esikuyona manje naye ngahlala kuyona nje dala, abazali bami ngisemncane ashiminyaka. Hayi nangempela uthola ukuthi bakhulela ku neighborhood day1. Abese umama ihlale lento inhlizweni ukuthi hawu lo sisikanti njengoba behlala kuma suburbs nje kusho ukuthi babesuka la asho lo sisi ukuthi cha basuswa ukuthi la indoda yakhe inemali i-rich so they had to move bayohlala kwenye indawo. Okay kusho ukuthi umama walana nje behlangene nalo wamama nje umdletshe nakakamboni lo mama wala. Kuthe ngelinye ilanga ke ngesikhathi sekwenziwa kube nosuku la kuzokwenziwa khona igraduation kwenziwela umfana wala ekhaya. Amenyweka abazali balomfana lona bafike ekhaya. Hayi umdletshe abe very uncomfortable ukuthi man engathi bayazana nalo mama, but umdletshe angabakhulumisi laba abantu angabanaki, angabi naso nje isikhathi sokuthi akhulume nabo. Okay
abese unkosikazi uMandlovu ayinotice lento ukuthi ubaba is really uncomfortable when it comes to umama walo ngoba uyaqala ukumbona umama walo mfana lo angithi ngivini nangosuku lokwenziwa amalobola wayengazange zambona abe uncomfortable ukuthi hayi wena baba why you so uncomfortable but ayeke yenzeke iceremony yokuthi umfana uyagraduate azaqede bese emva kwalokho abese lokhuza adile abese yambuza Ntambama ebusuku ukuthi wena baba you were very uncomfortable khona abazali balomfana yini ngabe khona yini into uyabazi labazali abese ethi ubaba ayangibazi abese ethi ngeke baba I feel like uyabazi labazali khona into uncomfortable kuyona athi ngitshela iqiniso ngoba nalengane le ize inane beauty mark ngaphansi kweslave efana nemark yengane la ekhaya. So ngicela ungitshele baba ukuthi ngempela lengane akuyona yini yakho ngoba lengane ayifani nabazali bayo bobabili. Ubaba mbandaza athi baba ngizokudivorce if ungalisho iqiniso ayagcina sethi uyazi ngesikhathi ngingakashadi ngahlangana nalonkosikazi lona nje sasagcina sisithole lo mntwana lo. Uthi makathi uyabala athola ukuthi lezi insuku lesikhathi ubaba lengane iminyaka enayo ngeke ingane yakwakhe le end ngasikhathi ebala futhi uyabona ukuthi weseshadile nomdletshe so umdletshe has been cheating umfazi maye discover manje ukuthi umdletshe ube cheat and unkosikazi athi mina ngangishilo ke umdletshe ukuthi enene ngizokudivorce meke ngathola ukuthi unengane ngaphandle ngakutshela athi umdletshe hayi lengane njengoba ngikuchazela futhi into eyenzeka kudala uyayibona ingane isindala ngiyacela ukuthi ungithethelele mkami athi njengoba ngangishilo ngathi ngizodivorce ngoba lengane izokwaziwa abantu and also lengane ithana nengane yakwakho so imagine ihlazo elingako buligcinile ngoba manje ingane yakho sekufuneka sihlale phansi nobongeka simtshela ukuthi enene ubelala nomfowabo uthi nangempela they had to make a plan ukuthi batshele ubongeka ukuthi ubongeka akahlukane nalomfana but bangamtsheli ukuthi indaba ingane ifuna ukwazi lokho ekhaya ukuthi awuma indaba nithi angihlukane nomfana ngoba lo mfana uyangithanda uthi ziqhubeke ingane ziqhubeke zijole ubongeka nje athi uzobashiya abazali bakhe if beqhubeka bethi akahlukane nalomfana uthi amtshele uMandlovu atshela umdletshe uthi kuzomela sitshele ingane iqiniso ukuthi umfowabo lo ethandana naye athi manje masitshela umfowabo indodakazi ethi izohamba iyotshela lo mfana nangempela sifika isikhathi ingane ngoba izwa mshini ngendoda yayo bamtshela ukuthi yazi mntanami uba wakho wathola ingane kanje lengane le eyakho uMamdletshe bese yamtshela ukuthi ke mina ubaba wenu sengiyamshiya atshela abantwana ahlalisa abantwana abe nemeeting athi ubaba wenu sengiyamshiya nangempela uMamdletshe uMandlovu umesisi Mdletshe uMandlovu avuke kusena fonela ama lawyers awatshela ama lawyers ukuthi yazi ukuthini ngiyamshiya mina umyeni wami ngicela idivorce ngaleso sikhathi uMdletshe avela athi enene hayibo ngeke ukwazi ukuthi ungishiye athi mina ngiyamshiya ubabona ngangishilo ngathi make waba nezingane ngaphandle ngizomshiya ithethe indoda ithi ngeke uyenze lonto ngeke nje uyenze lonto athatha ucingo kwe uMandlovu afonela ama lawyers ngalesikhathi efonela ama lawyers athi uMdletshe if you bake balibamba labo bantu ucingo mina ngizotshela abantu ukuthi wena untshontsha ama placenta omama ababeletha isibedlela and uyawadayisa ku black market and uyamemeza abeke phansi ngokushesha ucingo uMandlovu aphenduka azama ukubheka aphuma eminyango ngasekamereni passage ayobheka ukuthi ingane azizwa ngani lonto abuye athi uthini baba athi ngithi ngizotshela ingane nomphakathi meke wangidivorce ukuthi wena uthatha ama placenta esibedlela uyawadayisa ke kusho ukuthi baba uMdletshe amtshele ukuthi enene udayisa ama placenta and angeke akwazi ukuthi amdivorce uMandlovu ushokekile ngithi siyakhumbula ukuthi ushoko ukuthi ubaba uNdlovu wazi kanjani ukuthi enene yena udayisa ama placenta because it's something angakaza zayikhulume nje nomyeni wakhe and kwakuyinto ayenza njengemfihlo ngoba ngesikhathi umyeni wakhe esadayisa esasebenza emabhasini uLokhuzana uMdletshe uMandlovu yena kwasho ukuthi isimo kwakwaba nezikhathi la imali yayingekho khona kahle kwakufuneka abafake izingane esikoleni kuma multiracials bayifundise ezikoleni eziright ukuze zikwazi izingane zigcine sezingene ema university so uMandlovu ke kwaba khona umuntu approachayo esibedlela enye intombazana eyicolleague yakhe eyam approach ukuthi enene abenze njani
abadayisa ama placenta ikhona indlela ukuthi badayisa ama placenta ku black market ukuze bakwazi ukuthola imali. Bawenzani ke laba abantu ababathenga kubona bayawathatha ama placenta bawomise bese bewenza amaphilisi bese beyawadayisa ngoba kuthiwa kukhona umsoco otholakalayo kuma placenta. Okay, abese ushokhekile ke kanjalo uMandlovu. Ushokhwa yini uMandlovu? Ushokho ukuthi enene becabanga ukuthi lento yozafe nayo bengazi ukuthi indoda yakhe iyazi. Angithi siyakhumbula ukuthi uhambile waye passage wayoqalaza ukubheka ukuthi enene abantwana bakhe bakhona ngenhlanhla abantwana abekho. Abese embuza indoda yakhe ukuthi uzwe ngobani lonto ngoba ayikho into enjalo. Uthatha up leyo nto ishoyo. Athi uMdletshe ngiyazi and nginobufakazi. Akhipha ifone uMdletshe adlale ivideo. Amkhombisa ivideo lana khona uMandlovu enyonyoba ehamba rank esephumile esibhedlela rank ehambisa iplacenta komunye wo taxi driver. So lento yokuthenga ama placenta kusho ukuthi bekuyinto part of syndicate nje eyenziwayo nje and inabantu abaningi who are involved. Okay, ushuthwa ubani ke uMamdletshe kusho ukuthi weshuthwa i-colleague yakhe lentombazana ababenza nayo. Okay, abona uMamdletshe ukuthi athuke athi hayibo, ambuze indoda yakhe ukuthi wena baba kunesikhathi esingakanani uyazi lento. Athi uMdletshe kade ngayazi. Abahlali phansi noMandlovu athi enene yabona nje ukuthi uyangidivorce nje ungidivosela ukuthi ngiyacheat kwayi wena ulungile ngoba udayisa ibeletho zabanye abafazi ku black market. Kodwa mina njengendoda yakhe angizange ngize ngisho lutho kuwena. Angizange ngize ngibophise ngibizele amaphoyisa, awuzange ungizwe futhi ngibuza ukuthi wawuyenziswa yini lento leyo oyenzayo. Manje sengiyakubuza ke Mandlovu, yini eyenza ukuthi udayisa ama placenta na? Ngoba phela busebenza uyinesi nami ngisebenza ngubus driver si right. Athi uMandlovu, baba unobangela ukuthi mina ngidayise iplacenta it's because izingane zethu umholo wami nowakho ubunganeli ekufundiseni izingane ezintathu ezikoleni zabelungu. Njengoba sasivumelene baba ukuthi sifuna izingane zethu zibe nekusasa elihle. Umholo wami nowakho uthi mawuhlangana ukwazi ukukhokhela indlu, ukukhokhela imoto, ukwazi ukukhokhela ingane yodwa kodwa ungakwazi ukwenza idingo zonke zasekhaya. So mina I had ukuthi ngibone indlela ethile ukuthi ngenze imali. So ngathi ngikhuluma nomunye wama colleague wami wangitshela ukuthi ngingakwazi ukuyenza lento leyo ukuthi khona indlela ukuthi singenise imali. Wase yangitshela ukuthi ilento yama placenta. Uthe ekuqaleni baba nganqaba. Hleli phansi ke Mandlovu une stress manje uzama ukuchazela indoda yakhe. Ekuqaleni baba nganqaba ngoba kwangeyona into engangithanda ukuthi ngibe isigebengu. Kodwa ezisikhathi sihamba nga decide ukuthi okay ngizokwenza. Okay, uMandlovu indoda bese iyathamba. Ethi ke ukwazi ke nami ukuthi ungidivorce ukuthi uthole lengane le ngoba mina ngakwazi ukuthi ngibekezelele ngazi ukuthi wena Mandlovu umgulukudu kusho uMdletshe. uMdletshe ubiza umfazi wakhe ngomgulukudu. Ngakwazi ukubekezelela ngazi kahle ukuthi umgulukudu. Ayabuza uMandlovu athi ngibiza ngomgulukudu baba athi uMdletshe cha ukuthi phela sengicasukile hayi ukuthi umgulukudu ngoba phela lento wawuyenza vele wawuyenzela izingane zethu. So nami ke ngithethelele uMandlovu athi kulungile baba ngizokuthethelela. uMandlovu ke bese beyixoxa ke bese beyaqhubeka ke nempilo zabo ke uMdletshe uyaqhubeka uyikhansela siyazi ke ulana namantombazane uMdletshe ezisiqhubeka ke story manje akasalali nabafazi abashadile ngoba eqaleni wecalculative ulana nabafazi abashadile ngoba wenzela ukuthi if kwenzeka izinto ezirongo kungabonakali ukuthi ulala nomuntu oshadile. Manje uMdletshe nje bese yikhansela ke uselala nawo wonke umuntu nje. Ngisho kwayilapha kulela office leliyana ulala ngisho nabo bonke nje abantu nje kulela office lakhe asebenza kulona. Okay, uMamdletshe kusho ukuthi angalelo langa ahamba emsebenzini. Mahamba emsebenzini uyafika emsebenzini uMandlovu. Sorry, lezi bongo ziyafana cishe zibe close. uMdletshe ubaba wakhona, uMandlovu uma wakhona. uMandlovu uyahamba kuye emsebenzini
uhamba nje ngeqholo lokuthi uyobuza umngani wakhe ukuthi wayithathaphi umyeni wakhe leya video leyana ngoba lento lebekuyimfihlo yakhe naye. Nangampela ahamba emsebenzini, makafika emsebenzini i-colleague yakhe ikhona ayibuze, and lo colleague la kuyena just u-colleague wakhe umngani wakhe ngoba phela lento yokuthi benza ubugebengu yazi yagcina sebenza baba nebond baze baba bangani. Umuntu futhi lo okwaziyo nje ukuthi afike khona nala kaMandlovu azovakasha. Okay, ingane zaMandlovu zimbiza lo sisilongo auntie and zijwayelene kanye nezingane zakhona. Okay, bese siqhubeke ngesikhathi ambuze umngani wakhe, uyambuza umngani wakhe ukuthi so indoda yami, amtshele iqala ukuthi indoda yami yazi ukuthi umngani wakhe uzinhle. Indoda yami yazi wezinhle isiyazi ukuthi mina ngingenza ubugebengu bamaplacenta. Uzinhle ababaze azaza acisha quleke. Uthi abesethi uMandlovu but ngifuna ukubuza ukuthi enene waze ngani ngoba leya video angikhombise yona i-video esasithathe mina nawe sobabili ngoba sasifuna ukuprovela ukuthi i-client likwazi ukubona ukuthi iplacenta sinikile u-taxi driver. Leya video uyithathe phi umyeni wami? Athi uzinhle mina ngazi ukuthi uyithathe phi. uMandlovu ambuze futhi athi are you sure ukuthi awazi khona yini la wahlangana khona nendoda yami la ngingazi khona? Athi uzinhle cha. Athi uMandlovu ayikulungile mngani wami. Athi kusho ukuthi khona umuntu ke osisilokhuza ke osipayisayo because indoda yami yazi. Nangampela uMandlovu asebenze afike aphume ntambama emsebenzini agoduka ekhaya. Makafika ekhaya angithi uMandlovu nurse uyafika ekhaya wenza njani, wenza ukudla ngoba wejwayela ukuthi apheke abesenza njani, abese draga indoda yakhe umdletshe bamfaka iyobisi. Bamfaka iyobisi umdletshe bamfakelani na? Umfakela ukuthi uMandlovu umdletshe ufuna ukwazi ukuaccessa ifone yakhe ukuze abone ukuthi ama messages ala efonini lento yale video ubaba umdletshe wayithathaphi. Hayi nangampela abuye umdletshe ekhaya uMandlovu amenzela ukudla angithi sebexolelene and abafuna ukuthi babone izingane ukuthi zikade bexabene azama ukuthi amenzele ukudla amnakekele ammassage inyawo amenzele netiye abesethi phohlo into kawani. Maka phohloza abese eyamnika umdletshe wendoda yayithandela nje itiyeke. Abese phohloza ke abese yalala umdletshe kusho ukuthi nje avelasha ukuthi ukhathele kakhulu ahamba athi amtshela uMandlovu ukuthi hayi baba hamba uyogenqika embedeni ulale. Nangampela alale umdletshe. uMandlovu asale abheke ukuthi ubani othumelele indoda yakhe ama message. Athi pheqa. Hayi athole inqwaba untaha lama message efonini. Uyeza part 4 uzoza ukuthi ama message umdletshe wayethatha kubani. Sakhumbula ukuthi uMamdletshe uyidragile indoda. Ehene wayidraga indoda yalala indoda. Mayilala indoda angena uMamdletshe ungena kuphi? Ungena kwi-inbox kaMdletshe, ku-WhatsApp kaMdletshe, ungena yonke indawo la ngathola khona ubufakazi ngendaba yokuthi uMdletshe uyithathaphi i-information yokuthi yena udayisa iplacenta and vele ngaleso sikhathi ubevele engamthembi sisi kahle umngani wakhe ukuthi ngoba ubeyazi ukuthi leya video leya was the only person abazoyithola kuyona leya video was umngani wakhe or i-client. So befuna ukwazi ukuthi it's either umngani wakhe or i-client and iliphi leli client elithumelele umdletshe ngoba yena akawazi ama client. Yena ufika athumelele ku taxi driver, u-taxi driver bese yayithatha yena abese yisa kwi-client. Ayina ngampela abese eyalala kumdletshe abheke apequluleke efonini pequlule nayo pequlule into angayazi phela umdragela ukuthi enze njani umdletshe na umdragela ukuthi ifoni ayibeke la ebusweni ukuze ikwazi ukuvuleka ngoba ifoni kaMdletshe ine face thingy, face ID. Okay, nangampela
uMandlovu abheke athole uthola inamba le number isavewanga kodwa athi makabheka kuyona nakhona futhi ubeselahlela ngoba besebheka isikhathi eside uyathola uMamdletshe ukuthi ubani umngani wakhe uzinhle longasevanga into efonini indoda yakhe only to find out ukuthi Zinhle has been having an affair noMdletshe. Uzinhle has been having an affair noMdletshe. And uzinhle uyena owatshela uMdletshe ukuthi umfazi wakho wenza uABCDEFG. Uzinhle because uMdletshe wayemthembisile ukuthi uzomshada wayezama ukuthi angcolise umshado kaMandlovu noMdletshe ukuze kukwazi ukuthi kushadwe yena ukuze indoda kube yakhe. Only to find out ukuthi umngani wakhe lo mbetrayile. Uthe sascrolla kanjalo kwifoni yendoda avele uMdletshe he start foaming. Uphuma amathe emlonyeni. Ufonyiswa yini uMdletshe kusho ukuthi le drug lelabamdrug engalo liya reactor limenzisa istroke. Begi phone lapha yana aphuthume uMamdletshe kuthathwe ilokhuzana amemeza ingane zakhe ngoba bese kusebusuku amemeza ingane zakhe zizingane abatshela ukuthi ubaba wabo nabe ekhiqiza amagwebu athathwe uMdletshe ayisesibhedlela. Makayisho sibedlela ahambe noMamdletshe noMandlovu ahambe ayisibedlela uhamba nendoda yakhe uMdletshe. Makafika uya khona emshiyeni. Uye emshiyeni amhambise khona emshiyeni. Makamhambise emshiyeni ngoba umusa khona because uyazi ukuthi enene uzokwazi ukuthi amnakekele ngconywana ngoba isibedlela asebenza kusona and uyazazi izinto ezenziwa esibedlela. Nangempela amusa emshiyeni makafika emshiyeni uMdletshe bamnakekele bamthatha igazi. Uyazi ke ngaleso sikhathi uMandlovu ukuthi indoda yakhe uyena odragile. So as they are taking ama blood samples uyasaba ukuthi man lento engimdrage ngayo izophuma egazini. Azame ngayo yonke indlela akakamtshela ngithi umngani wakhe ukuthi useyazi ukuthi ngakusasa umngani wakhe afike basebenza ama shift angafani. Ezophuma yena ekseni afike. So uzamile ukuthi aphambanise amalokhuzana ama result kanti umngani wakhe uyambona ukuthi lo nkosikazi lo nangiphambanisa ama result. Shuthi and bese yamtshela umngani wakhe athi mngani nami ngiyacela ungisize ngicela siphambanise la because kukhona into eyenzekile izolo manje uMdletshe ngamnika leli drug leli sijwayele ukulisebenzisa for ama patient makabeletha masenzele ukuthi enene sitshontshe iplacenta yabo. Bese umngani athi hayi kulungile mngani wami angithi uMandlovu akamtshela uZinhle ukuthi useyazi ukuthi uthana nendoda yakhe kanti uzothe hamba kufuneka ahambe phela uMandlovu ahamba yoshintsha phinda abuye azonakekela indoda yakhe asale uZinhle atshele uMdletshe ukuthi ambuze ukuthi hawu uyazi ukuthi unkosikazi wakho ubezama ukuphambanisa ama blood test wakho uyindaba kwenzekaleni. Athuke ngoba uNdlovu lapho ubesevukile shuthi bazamile ukumvusa ekseni ufike ngayizolo ebusuku ngithi siyakhumbula so odokotela kanti ushawa imini stroke bamzama ukumvusa avukeke but nje abe kwi critical condition but in a sense that still uyakwazi ukuthi akhulume amtshela abuza ukuthi indaba unkosikazi wakho ubefuna ukushintsha igazi. uMdletshe angamzwisisi kahle ngoba phela usadiza angamzwisisi kahle aqhubeke alala uMdletshe aqhubeka amnakekele lona phela uyamnakekela uMdletshe isoka lakhe nje uMdletshe nje ubethola the best treatment emshiyeni and unakekela uZinhle kanye nonkosikazi wakhe amnakekele until kuze kuphele isonto kuze kube isikhathi
la umdletshe kufuneka aphume khona esibedlela. Umdletshe kusho ukuthi ibuye ingqondo kancane ukuthi man khona into engiyitsheliwe ngendaba yama blood test but angazi ukuthi bekuthiwani. Abese umdletshe angithi umdletshe akazi ukuthi unkosikazi wakho useyazi ukuthi enene uzinhle bebejola nozinhle and akamtshela nozinhle akazi ukuthi sekuyaziwa ukuthi nayo uyena lo wethumelela zonke lezi zinto kumdletshe. So umdletshe ucabanga ukuthi uzinhle usawumngani nenkosikazi yakhe akekho umuntu okwazi lutho ngaye. Abesethi hawu Mandlovu ukakhuluma nomngani wakho uzinhle izolo ngesikhathi ade ngilele nje kulezi insuku lezi nje kukhona into ngesikhathi ngisadizi kakhulu angitshelile ngendaba yama blood test angazi kanjani ukuthi kwenzekala ngama blood test. Ngiyacela ukuthi ungibuzeleni ukuthi ubekhuluma ngani ngendaba yama blood test. uMandlovu abone ukuthi kusho ukuthi uzinhle ubezama futhi ukuthi amtshele ukuthi uphambanisa ama blood test before uNdlovu aphume akawaphambanisanga uzinhle ugcine ngenzekanga because uzinhle uvele wabuyisela amagazi ama result ngendlela eyakhona only to find out ukuthi okay umdletshe ujove ngemjovo othile. So udoctor asho ukuthi hayi no kusho ukuthi khona into ojove ngayo lana kuvela ku-result kumagazi test kwi-test lakho egazi kuvela ukuthi kunonto umjovo othile esegazini lakho but kanjani because wena khona into idlayo yama insulin or something whatever athi and then ulokhuzana udiabetic yini athi umdletshe cha angikho diabetic athi ya kutholakala ngathi and then your insulin kukhona into eveza nje ngathi ubujove ngomjovo umuntu diabetic and ubu overdosile. Umdletshe ahlanganisa u1 no1 abone ukuthi okay ngeke there's no way unkosikazi wami ke kusho ukuthi lo usengi fake lento agoduke nonkosikazi wakhe but umtshela udokotela ama results unkosikazi wakhe engakafiki ayizo unkosikazi wakhe ezomlanda makafika endlini uyafika uyambuza ukuthi indaba umbulalelani wena athi uMandlovu ukhuluma ngani athi ngibuza ukuthi umbulalela ukuthi ngitholile ukuthi wena untshontsha ama placenta athi uMandlovu ayikho lonto baba abese yamtshela athi tracela ukuthi ngifuna ukubona ukuthi ubani lo wakutshela ukuthi ngidayisa ama placenta cause wena ngikubuzile wangangitshela ukuthi ubani ngitholile ukuthi umuntu okutshelile ngalendaba uzinhle and ngitholile ukuthi wena nozinhle ninomntwana. Uzozwa ke uyeza but 5 uzofuna unixolela ngalomntwana ukuthi umuphi lo mntwana. uMandlovu uqeda ukuthola efonini uconfront umdletshe ukuthi uyazi ukuthi yena nozinhle banengane. uMandlovu useyazi ukuthi yena nozinhle banengane. Okay, ithini nginike ibackstory ke yengane kazinhle nomdletshe. So umdletshe nozinhle ngithi siyakhumbula ukuthi babejola uzinhle esafunda isikole enzinesing kwasho ukuthi ke uzinhle ngalesikhathi ufunda inesing besaphuma ekhaya elihluphekayo ekhaya nje laxakile ngempela. So now kusho ukuthi kuze uzinhle ngalesikhathi bejola nomdletshe kushaya isikhathi la uzinhle ebona ukuthi upregnant khona athuke uzinhle atshela umdletshe ukuthi wemdletshe mina ngeke ngikwazi ukuthi ngigcine ingane ngipregnant I just find out ukuthi ngipregnant and ngeke ngikwazi ukuthi ngigcine umntwana because ekhaya angeke bokwazi ukungiqhubeza esikoleni and angikwazi kwayimina ukuthi enene ngibe nengane ngoba I can't afford umntwana. Abesethi umdletshe ngeke ukwazi ukuthi ukhiphe leso sisu wezinhle kuzomela leyo ngane ngigcinele yona mina kithi zisa sikhiphi asibulala ingane. Abese ethi enene uzoqhubeka ukufunda isikole ngizobe ngikusiza ngokwenzela zonke izinto ozithandiswayo kuze kushaya isikhathi la wena kushaya isikhathi sokuthi utete khona.
Okay, beqhubeka beloku bejola ke kusho ukuthi ke uzinhle walokho esifihlisa esikoleni kunesex school wasifihlisa ukwazi kwashaya isikhathi ukuthi atete. Makateta uzinhle atete same day bamkhiphe esibedlela makaphuma esibedlela. Khona emshiyeni makaphuma esibedlela uyaphuma wenze njani? Uyahamba uya elokhuzeni uya kumdletshe utshela umdletshe ukuthi usebelethile. Nangampela uzinhle afika ingane ayine kumdletshe umdletshe usebhasini uya drive. Anike ingane umdletshe angazi ukuthi uzokwenza njani nalengane manje na ngoba phela kufuneka abe necebo lokuthi ingane uzoyihambisa kanjani kunkosikazi wakhe uMandlovu. Nangampela umdletshe a drive nengane ikhona vele bese kuntambama uzenhle ilethe entambama ingane a drive aze kushaya isikhathi la kufuneka khona aye kolala ahambe nengane aye ekhaya kanye nebhasi engakashayisi emsebenzini. Afike ekhaya amese ibhasi phezulu amemeze Mandlovu aphuma Mandlovu yini baba athi enene nangu umntwana usho umuntu ebhasini ngithole ngengane esho umuntu ebhasini. uMandlovu aphuma qatazele afike nangempela nantusana lushasha lutholwe ebhasini. Umdletshe uletha lengane etholwe uzinhle kanye nomdletshe entombazana. uMandlovu kada efuna ingane zamantombazana akanazo ingane zamantombazana unezingane ezuthuza abafana. Bese umdletshe athathe lengane ayilethe ekhaya athi enene lengane ngitholile ishuwe ipassenger ebhasini angazi nokuthi lubani. Ngalezo zikhathi ke emabhasini ayengekho amakhamera so wengeke vele uMandlovu azathi akukhishwe ikhamera kubheka ukuthi leyo ngane kabani. Nangampela angene umdletshe nengane aqede athi uMandlovu okay hambisa ibhasi emsebenzini aliphindiseke ibhasi emsebenzini asale nengane uMandlovu asale nengane abese makabuya umdletshe uMandlovu atshela umdletshe ukuthi kufuneka asemaphoyiseni so report ukuthi kunengane elahlekile. Umzali wayo ulahla ingane. Nangampela baye emaphoyiseni ngaleso sikhathi kwake engekho umuntu ozokwazi ukuthi athathe ingane. Abuza amaphoyisa ukuthi lengane ngoba manje nje banifika ebusuku home kuvaliwe naseyindaweni esingakwazi usize zona ningakwazi ukuthi ingane ilale la. Ngale ihlale nani? Umdletshe avumele phezulu athi hayi kulungile ingahlala nathi inkosikazi wami usingayihlala nengane athi enene hayi baba singahamba nayo. Nangampela bahambe nayo ingane. Ngalesikhathi behamba endleleni umdletshe ulokho econvince uMandlovu ukuthi wena since kade wawufuna ingane zamantombazana lengane le ngoba intombazana awucabangi ukuthi inkosikazi wami sigcine lengane ukuthi siyenze kube ingane yethu. Angimind mina ngizokwazi uyikhokhela nawe inkosikazi wami ngiyazi ukuthi ngoba uyayithanda ingane uzokwazi ukuthi uyinakekele lengane. Athi baba manje ngoba ngiyasebenza nje sosithatha isikhathi athi umdletshe hayi sizobona sinjani njengoba sabona nengane zethu zobafana mhlawumbe indlela le uNkulunkulu akunika ngayo ingane yentombazane esho kuMandlovu. uMandlovu kusho nje belokho emconvince umdletshe ezibehamba beyekhaya kusho ukuthi babuye ekhaya mabafika ekhaya uMandlovu engakavumi sihamba isikhathi amaphoyisa manje awenza uphenyo ngalengane awezi ukuzobheka ukuthi kwenzekalani baze bagcine sebefuna ukuyoyifoster lengane. Shuthi umdletshe kwazogcina sekwazile ukumconvince uMandlovu ukuthi hayi abayigcina ingane nangampela ingane bayigcina. uMandlovu ke wayikhulisa ingane wayikhulisa ingane wayinakekela ingane wayithanda ingane wayithanda ngenhliziyo yakhe ingane yonke. Ngaleso sikhathi uzinhle nomdletshe basaqhubeka basajola ingane. Uzinhle uyazi ukuthi ingane yakhe ihleli noMamdletshe. Uyazi ukuthi uzinhle kuze kushaya isikhathi la uzinhle eqashwa khona emshiyeni la iseyosebenza khona noMamdletshe. So uzinhle uyazi ukuthi enene ingane yakhe ihleli nalonkosikazi lo uyeza azovakasha abe umngani noMamdletshe abefriend uMamdletshe ngoba wenzela indlela yokuthi akwazi ukuthi eze kuphi ekhaya azobona ingane yakhe lika Mamdletshe. So wezoza ezovakasha njengomngane. Nangampela sihamba isikhathi bagcine ingane isina 5 years baba bangana tight kuyima uMamdletshe ba comfortable ngokuthi makukhona izinto ezenziwayo invite umngane wakhe kanti umngane wakhe uze ekhaya uzobona ingane yakhe ukuthi ikhula kanjani akazanga ukuthi enene umngane no Mandlovu. Bese
ikhulu ingane ngesikhathi isina 5 ingane athi sebabangani uMandlovu noZinhle seyakwazi ukuzobona ingane but akazi uLokhuzana uMandlovu ukuthi lengane le ekaZinhle nendoda yakhe ucabanga ukuthi ingane abayifostarishile abagcine esethola amaphepha ukuthi kuzoba ingane yakhe wayi adopt ingane yagcine sekuyingane yakhe. Okay, sihambe ngalesikhathi ke kusho ukuthi bexabana ingane angithi sigcine uMamdletshe noMandlovu bexabana belwa bebanga ukuthi enene uzwile ukuthi yena noZinhle banengane but uMandlovu akazi ukuthi iphi leyo ngane. Bese uyazi sorry uyazi no sengididekile uyazi uLokhuzana uMandlovu ukuthi leya ngane leya uZinhle noMdletshe iyona lela kwakhe. Kusho ukuthi ngalesikhathi elwa noMdletshe ukuthi so wena ungikhulisa ingane ungikhulisisa ingane yentombazane uthathe ingane wayiletha la kwami wangenza isilima iminyaka emingaka Mdletshe ngikhulisa ingane ngicabanga ukuthi ingane eyalahlwa kanti wena ungikhulisisa ingane yeLokhuze entombi yakho ngoba wawazi kahle ukuthi mina nginayo ingane yentombazane ngalesikhathi esho njalo uMandlovu ingane yabo ingene yezwa abazali bayo bayathetha ukhulumela phezulu ungenza isilimo ngikhulisa uMandlovu yamemeza ukuthi ungenza isilimo ngikhulisisa ingane ekwe yakho wazi kahle kuni kusho udlala ngamo ungenza ucabanga ukuthi ngisiphukuphuku sakho nangampela ingene iyonqumuza ekamereni lakho ithi nilwelani ma athuke uMdletshe because ingane bingekho athuka uMdletshe athi hayi hamba bongekile mntanami ubongeka hamba bongekile mntanami uyohlala ekamereni lakho. Ingane ithi ma ubabuya kuchithela ngizwe ukhuluma ngengane oyikhulisayo engeyona ingane ekwe yakho yentombazane ungabe ukhuluma ngamini ma ahlahla amehlo uMamdletshe uMdletshe noMandlovu ahlahla amehlo into yenza ahlahla amehlo uMandlovu ke manje ingane uyayithanda ngokweqiniso uyayithanda ingane yakhe ngokweqiniso lengane useyikhulisile iminyaka bekangafuni ukuthi ingane izwe ubezabelwa yena nendoda yakhe ukuthi njengoba nje uMdletshe emfebelile wathola ingane kanye nomngani wakhe and trying to figure out ukuthi ingane kusho ukuthi iyatholakala ngesikhathi beshadile futhi nalengane le ngoba incane kunezingane zakhona zamafana. Okay, athule uMandlovu angayiphendula ingane uMdletshe athi hayi mntanami ambohlala ngalendlini sizobuye sikhulume nawe. Athi umntwana ma ngifuna iqiniso ngicela ungitshele ukuthi mina ngizalwa wena noma ngizalwa umunye weintombi zikababa. Bakhamisa abazali bagcine bekhamisile kanje uMandlovu akayena uma wakhe and ufind out ukuthi ubaba wakhe walala nomunye umama iside chick ukuze kutholwe yena. Angene ngaphakathi ababuza abazali ukuthi nikhuluma ngani angithi bebene abazali bangafuni ukumtshela umntwana bashokheke noMandlovu athule uMdletshe uthulile because akekho umuntu ofuna ukuthi ingane yazi and vele ingane phela bayayithanda so abafuni ukuthi ingane izubhlungu. Ingane babuze bathule bangayiphendula ingane vele iphume ihambe. Khumbula ukuthi kusebusuku abafowabo ababili bayifuna ingane iphuma ihambe ingazi ukuthi ingane ishoniphi bathi mabafika abafowabo batshela ukuthi hey uSibani uvele waphuma wahamba lana uzwe sixabana bangayibatshela abafowabo ukuthi kwenzekeleni nangampela iphuma ingane ibaleke ihambe iye kubo kamngani wayo ifunwe ingane abazi ukuthi iye kuphi bafonela abangani bayo akekho umngane obamba ucingo ngoba vele inomngane oyedwa waziwa ekhaya athi uyafona abakalibamba ucingo kuthi ngesikade umngane abamba ucingo athi enene umngane wakhe akekho kuyena umngani wakhe ke uqamba amanga ulapha kuyena. Okay, bamfune kuze gcine sekulalwa athi uMdletshe akulalwe mhlawumbe ingane ezobuya ekseni nangampela ingane ihlale nomngani wayo bese yamxoxela ukuthi yazi mfethu ekhaya bayangijwayela iyakhala nje
bangijwayela ngobani na abuza umngani indaba ukuthi bayajwayela okini ngoba phela nibuke ngathi nomuzo right nje athi bangijwayela kabi yazi ubaba unezingane ngaphandle ebesingazazi eyodwa lezo ingane izile ekhaya azongilobola njengoba bowazi ngixoxelile ukuthi umuntu obengilobolile umfowethu. I'm trying to deal with that manje inhliziyo yami ibhlungu ngihlukene nomuntu engimthandayo kodwa ngoba kuthiwa umfowethu bekumele ngize ngigcine sengihlukane nalomfana angakapheli ngisho uthando lwakhe kumina lusakhona kusaneyinsuku la kuthi khona ngimfonele kodwa even though ngazi ukuthi ubhuti wami angisena ndaba ngidila naleyo nto manje ngidila naleyo nto endekhaya akekho umuntu obenginakile ukhombisa ukuthi baya understanda usizi endlule kulona ukhuluma ubongekile utshela ubani umngani wakhe athi akekho umuntu nje obenginakile ekhaya bebeyidilela beyiqhubekela nempilo yabo. Namhlanje ke mngani wami ngithole ukuthi mina angizalwa uMandlovu ubaba wami but uMandlovu akena uma wami athi umngani wakhe athi yene abazali bamakubona abazali bami bobabili athi abuza umngani abese summarize ku story ukuthi ngibazwile bekhuluma bodwa bekhuluma ngendaba yokuthi ngazalwa kanjani. Athi umngani wakhe ngiya understand ukuthi usemzimeni mfethu and nami nginenkinga zami selungashoni lwabazali nje ilife ayikho right abesethi ngine stress akhala untomazane une stress like uyakhala uhethekile nje uzuzu nesibibithwana abese umngani wakhe athi mfethu mina nayo into engithi mangifila umzima ngiyiduduze ngayo introduce kuphike manje umngani wakhe kuyidakamizwa. Umngani wakhe is dating a Nigerian. INigerian ilidayisa ama drugs. Ugel lo uyawadayisa ama drugs. Kodwa futhi uyawabhema but akakabi addicted ngaleyo ndlela. Anike umngani wakhe ama drugs. Umngani wakhe ubongekile wathatha ama drugs because she's so stressed. Abuze uyaqala nokuthi athi izokusiza kusho umngani lo thana neNigerian athi izokusiza lento izonama imizwa yakho ukuthi ungabuza ubhlungu yenza abese yamkhombisa aqale abeke ilokhuzana upowder phansi abese usniff umngani lo uqala nobongekile angene kanjani ama drugsini angeneke yena nje kakhulu hayi indaba okudlala uyaphuza ngapha udla ama drugs ngapha akahlala ekhaya ngapha zidlula izinsuku baze bahambe kubo uMandlovu noMdletshe bahambe baye police station bayo reporter a missing child. Afunwe untombazane angithi umngani wakhe umphikile aze afike amaphoyisa afike kubo kamngani wakhe makafika kubo kamngani wakhe ezomfuna asho ukuthi cha ngambona ngalela langa after that angiphindanga ngambona. Umngani uintroduce ubongekile kuma Nigeria ubongekile usehlala eThekwini ePoint kanye neNigeria and she's taking drugs. So ubongekile ahlale kanjalo neNigeria bamfuna kubo aze agcine beloku bemfuna nje basathumela amaphoyisa uyafunwa akathola umngani wakhe akalikhipha iqiniso angithi umngani wakhe usem-introduce kuma drugs and ubongekile useka yiclient likamngani wakhe ngoba njalo makafuna ama drugs useza kumngani wakhe kuqhubeke asukeke la kubongekile ngoba usesiyazi ukuthi uhleli neNigeria usehlala ePoint bese sibuyela kaMdletshe siyabuyela kaMdletshe ekhaya alisafudumelanga sekubuya abanda nqa ubongekile akatholwa uMdletshe uMdletshe ubhlungu indodakazi yakhe ukuphela kwayo uMandlovu naye ngoba ubemthanda ubongekile emthandiso kwengane yakhe kubhlungu kakhulu ukuthi ingane ayitholakali bacabanga ukuthi mhlawumbe ingane ishonile mhlawumbe ingane ibulele abazi ukuthi kuphi ingane abayitholi. Kusuke lapho uMandlovu ahambe aye emsebenzini maka emsebenzini uyahlangana nomngani wakhe nyamaza umngani wakhe leyo mpahla leyo umgulukudu lo uyahlangana nomngani wakhe makahlangana nomngani wakhe ambese kuthi kusasemsebenzini kuthi ngelunch basebenze kuthi ngelunch angithi bahlala kwi cafeteria eyodwa abese uMandlovu abuze
usisi ukuthi enene wesisi ngicela ukubuza ukuthi wena unengane nendoda yami azama unkuntuza umngani athi ngithi ngifuna ukwazi ukuthi unengane yini wena nendoda yami athi ayibo ayikho lonto ingane yani mina nginayo ingane athi yonke leminyaka ungenza isilima umngani wami uza kwami ngicabanga ukuthi wena uyangithanda kanti wena ungithandi uzela ukuzobona ingane yakho bumngani onjani wawungasho ngani ungangitshela iqiniso asuke uMandlovu ashaye umngani wakhe bashayana kuphi emsebenzini ashaye umngani wakhe kuze kube caca ukuthi uyamlimaza igazi manje ligcwele phansi emsebenzini ngoba uphuma igazi ngamakhala umngani wakhe ashaye uMandlovu bayamkhuza ama-colleague staff akekho umuntu okwazi ukumkhuza kuze kulandwe ama-security aqala abahlukanisa uyamemeza uMandlovu uthi lona ungidla ithende umngane ongcolile ungidla indoda yami sebeze baba nengane nendoda yami akangitsheli uyidlisa satshanyana bashokeke bonke abantu emsebenzini ngoba phela bebazi ukuthi baba ngani masebeze istory esingaka aphinde futhi i-security ngalesikhathi lisabanika i-break kusakuthiwa kuyakhulunywa aphinde uMandlovu athathe isikhafutina aqongqothe kuntombazana amshaye ama-security ayababamba but still like awasizakali ngalutho azagcine umphathi wabo efonela amaphoyisa afika amaphoyisa afika abathathe bobabili afike ngalena umngani afika avula icala alivulele uMandlovu ukuthi for i-assault aphume kusisi yena asale uMandlovu esitokisini aboshwe makaboshwa uMandlovu umdletshe usezubuhlungu futhi manje yena unkosikazi wakhe useboshiwe usesitokisini sekufuneka manje khanjwe icala le-assault lokuthi uMandlovu ushaye iside chick kaMdletshe ubaby mama kaMdletshe uMakabongeka sigcineke uMandlovu kuphi-ke manje usesitokisini uyabalisa uyakhuleka akukho angakwenzi uyafunga ukuthi makaphuma la bayawukhomba umuzi onotshwala uzinhle-ke siyakhumbula ukuthi enene ugcine evalele uMaMdletshe ejele nangempela kusho ukuthi uzinhle athi uMdletshe ke bese yaphuthuma ke masezwile ukuthi izintombi zakhe zilwile intombi nonkosikazi balwile aphuthume ahambe aye kuphi esibhedlela uyafika esibhedlela akekho unkosikazi wakhe angithi siyakhumbula ukuthi usebenza esibhedlela ayekho unkosikazi wakhe atshelwa amanyonesi ukuthi bebelwile noSibambani so ukuphi usesitokisini uvalelwe aphuthuma uMdletshe ayothi ukhuluma ucela ukubona uMandlovu athi akafuni ukumbona atshela amaphoyisa ukuthi amaphoyisa afika amtshela uMandlovu ukuthi une-visitor elifuna ukubona athi uLokhuzana uMandlovu mina ngifuna ukubona visitor ngitsheleni lelo visitor aliphinde emuva the only visitor engifuna ukwabona la makafikile abantwana bami kuphela nangempela bese kusuke ahamba uMdletshe abesethumela abantwana bakhe babafana ababili athumela abantwana ukuthi abazokhuluma noma wabo nangempela babuza ukuthi enene kwenzekeni sekuyaphoqa manje ukuthi uMandlovu abatshela abantwana bakhe babafana ukuthi hayi baba wenu bechitha unengane udade wenu lo esasithi simtholile cha ingane ekababa wakho ayithola entombini abafana bashokheke nabo bashokhekile ukuthi kanti ayikazi umntwana kanjani ukuthola kube yinkinga nje insambatheka okay abafana basebethi ke kuzomela ukuthi ukhulume nobaba ngoba ubaba ufuna ukuthi uphume lana athi nje uMandlovu angizingeni nina manifuna ukungikhiphela ibhayili ngizongikhiphela ibhayili nangempela kushaya isikhathi kuyiwe kuMantshi kuyobhekana noMantshi ukhona uzinhle ukhona uMaMdletshe uMdletshe ukhona uMandlovu nangempela kubhekwana neMantshi nabantwana babo and then untombazane lo munye akekho angithi siyazi untombazane ubongekile akekho usahleli eNigeria udla ama drugs okay abhekane neMantshi and then bese kuthiwa uzobhekilwa ngebhayili ka 10,000 rand nangempela azame ke ubaba wakhona
agcine ikhiphile imali ebheyili aphume uMandlovu ahlale nabantwana bakhe kuphume ephephandabeni ilanga kuphume ephephandabeni ukuthi oyikhansela kanje kanjena yabo because abantu bebeshutha phela lapha nama video kugcine sekuphume endabeni ephephandabeni ukuthi ikhansela lasendaweni ethile yasemlazi kadi lenza ukuthi nokuthi intombi yakhe kanye nonkosikazi wakhe bebelwa beshayana waze wagcine seboshiwe unkosikazi sekuphuma kuphi elangeni ay ubongekile kusho ukuthi ngalesikhathi ezama usebhema nensangu neziyobisi abone iphepha lobongekile la life yakhe imovie abone iphepha newspaper ebhaliwe ngabazali bakhe athi makathi uyabheka athi hayibo uma nobaba asuke ubongekile nje akusena lo muntu lo befunda seyenye nje ingane engathi uxathu ahambe aye ekhaya athi uyobheka abazali bakhe alishiya Nigeria uyahamba makafika ekhaya afike uMandlovu ukhona uMdletsha akekho usemsebenzini obhuti bakhe bakhona ingene ingane ingcolile inamabala emzimbeni nje yonke lento yenzeka over the time ayivelanga nje yenzeka izinsuku zilandelana so angeno athi ngizokubheka makaphakamisa amehlo ubongekile ungena ngedining room ufica uma wakho uhlele esofeni uyabalisa uyafunga athi uphakamisa amehlo uMandlovu ingane yakhe ubongekile asukume ayoyibamba ayihake akhala athi awubongekile mntanami ubuyile kunini ngikufuna mntanami kunini ngikufuna akhale abese ayithembisa ingane athi mntanami ngiyazi ukuthi uzwile ukuthi utholeke kanjani kodwa mina ngiyakuthanda ngikukhulisile mntanami waze wabangaka ngiyacela ukuthi ungalidoubt uthando enginalo ngawe ukudinwa angidinelwanga wena ngidinelwe uma wakho kanye nobaba wakho so yonke lento eyenzekayo la ekhaya mntanami bengafuni mina ukuthi uthole ngalendlela nami bengingazi ngithole ngale lalanga uthole ngalo akhale ubongekile naye athi ma ibhlungu lento ngoba mina ngazi wena impilo yami yonke lokhu ngazi wena ukuthi uma wami to find out ukuthi umngani wakho ma uyena ongizalayo ay ma kungiphulile umoya and also ukuthola ukuthi nalo mfana bengithandana naye ma esengilobola ubhuti wami kwayilokho kungiqedile ma sengize ngenza izinto ezirongo ma ambuza athi wenzani mntanami angafuni umntwana ukusho amphinda ambuza athi ma ngiyasaba ukusho kodwa ngiyacela ukuthi ungitholele usizo ma ngoba angisekho right nangempela simbone uMandlovu ewa evuka nendodakazi yakhe ubongeka uyahamba uyoyifunela irehab ukuthi ingane yakhe iphile from edakamizweni ngoba yena unesi ngisho ingane yakhe ingamtshelanga wabona ukuthi ingane yakhe kusho ukuthi sedle idakamizwa wayibona futhi ukuthi ingane ayifuni ukuphila lempilo eyiphilayo waqeda lapho ingane yageza ngalelo langa mayigeza iqeda uyasuka lapho ngakusasa bavuka bahamba bayofuna indawo la ingane izohlala khona irehab nangempela ubungekile kama wakhe amtshela amthembisa masemshiya akekho uMdletshe nje bakwenziwa lezi zinto lezi uMandlovu uMdletshe kwathi ebuye emsebenzini ntambama wathi ngicela uhambe usuke kwami ungasahlala la nangempela uMdletshe usihlala kuphi ehotela somewhere akahlali ekhaya so yonke lento kabongekile yenziwa uMandlovu kuphela unakekela ingane uyahamba uyayise rehab ifika ingane akhulume naye mtshela mntanami njengoba ngizokubeka lana ngizokubekela ukuthi uphile mntanami I had to pull all the strings ukuthi ngikuthole irehab fast ngiyacela mntanami ulapheke izono zikababa wakho nezikama wakho ungazifaki kuwena usayindodakazi yami ngisakuthanda njengoba ngikuthanda umuntu onephutha la ubaba wakho ngakho ke wena musu ukuthi ufuna ukuthwala izono nangempela ingane ihlale rehab ilashwe rehab siyabuya ke manje
sibuyela kubani? Kumdletshe. Umdletshe akahlala ekhaya. Umdletshe akahlala ekhaya, unkosikazi wakhe uMandlovu umisiwe emsebenzini for i-assault, akakwazi until kuze kuqulwe icala. Umdletshe ngalesikhathi ehlale ehotela ubhizi uyahamba uyoncenga iside chick yakhe ukuthi icela isule icala uZinhle. Cela asule icala, asulela unkosikazi wakhe. Uyamkhumbuza ukuthi Zinhle uyazi ukuthi enene wena saba nomntwana thina sakhuli unkosikazi wami okhulisa lengane angayazi. Uthi uZinhle ungazongibhedela mina wena owathi unonkosikazi wasuka wahamba ulana namantombazane. Uthi ke ngiyakuncenga manje lo muntu lo ukukhulisela ingane yakho. Ngiyacela ukuthi umkhiphe ulisule leli cala. Athi uZinhle uNotsha ngeke ngize ngilisule. Ungibukanise nabantu emsebenzini wangishaya. Ambuza uMdletshe athi wena ungenze njani? Eyakhe indoda yenze lento engiyenzile. Imini onephutha la. Imini owonile, imini onixabanisile. Kodwa mina awunankinga nami, unenkinga nonkosikazi wami naye ohlukumezekile. Athi uZinhle mina ngeke mina vele mina Mdletshe ukuba wasale wangishada wahlukana nalonkosikazi wakho. Lo nkosikazi wakho unomoya omubi ungcolile. Even uZinhle usekhohliwe ukuthi ingane yakhe ikhuliswe uMandlovu. uZinhle ukhohliwe nje akamfuni nala ehambe khona uMandlovu. Vele siyakhumbula ukuthi uZinhle wecabanga ukuthi uyena owayezoba unkosikazi kaMdletshe. UMdletshe wezushiya uMandlovu ngelinye ilanga bese beyasala bakhulise umntwana ndawonye. uZinhle athi ngeke ayenze lonto. Kuthi one day kusuke ingane uBongeka ahambe ayobona uZinhle emsebenzini emshiyeni. Sizozwa ukuthi uBongeka wafike wathini kuma wakhe esibhedlela. Iyeza iphathi elandelayo.